Oma insizwe intombi ngiyanibingelela bazalwane. Amen. Sengingafunda ke mase sitholile. Johana wokuqala chapter number 1. Sizofunda nje kusuka ku verse 5 siyoma ku 10. Kufundeka kanje. Nanti izwi esalizwa kuye. Sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihamba ebumnyameni sinamanga, asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba ekhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Uma sithi asinasono siyasikhohlisa neqinisa likho kithi. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sithi asonanga simenza umqambimanga, nezwi lakhe alikho kithi. Leli zwi likaNkulunkulu, ibandla lithi amen. Ngiyacela ke ukuthandaza. Siyakubonga Nkosi ngokuba kekho njengawe. Izwi lakho liphilile, linamandla, liyahlaba lehlukanise umoya nomphefumulo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi namhlanje ngezwi lakho Nkosi ukhulume sengazuthi uyaqala. Ukhulume Nkosi inhliziyo zethu ziphume zivutha, imoya yethu ivuselelekile, amehlo ethu ekhanyisiwe. Ngiyakhuleka somandla ukuthi ukushunyayela kuya namhlanje kube ukushumayela okungajwayelekile nokuhlukile ezindlebeni zabazalwane. Bezwe udosi lwezwi lakho uNkulunkulu ongcwele luthinta inhliziyo zabo, luthinta impilo zabo. Ubenze Nkosi labo abasebumnyameni baphume ebumnyameni bangene ekukhanyeni. Labo Nkosi abasekukhanyeni bakhuthazele, baphiwa amandla kamoya nokukhuthazela behlale kukhanyeni belwa nesono. Nkosi engcwele ngithwale ngomoya wakho ukuze udumo lonke luzoza kuwe ngoJesu. Amen. Sisakhula kunama movie esasiwathanda kakhulu ngenxa yokuthi kwakuhlobo lwama movie olwalihlukile olingafani nalawa ajwayelekile eibhamu nokudubulana nokubulalana nani. Kunohlobo lwama movie lwabantu kwakuthiwa ama-vampire. Labantu kwakuthiwa ama-vampire kwakuabantu ababephila ngokuncela igazi labantu. Babemane nje bakulumela emqaleni bakumunca igazi mase bephila kanjalo. So lolu hlobo lwabantu ama-vampire lalingahlukile nabantu bonke. Babefana nami nawe, beabantu bekhuluma ngendlela ejwayelekile, bephila ngendlela ejwayelekile, but umehluko ngabo ukuthi babehlala ebumnyameni. Babehlala ebumnyameni ngoba babengazwani nokukhanya. Ukukhanya kwakwenza ukuthi imizimba yabo ishe, ba-expose ukuthi kahle kahle bayilwane. Kodwa mabehleli nje nabantu bonke kumnandi kusebumnyameni, kukhanya lawo malayithi amancane njengase disco noma njengase clubini, babekhululekile, baphuza utshwala njengabo bonke, bashele baqonywe njengabo bonke, kodwa inhloso yabo yinye. Ukuthi ekugcineni abantu masebedakiwe, abantu basebephuzile, sebebamemile kule party yabo, babalume emqaleni baphuza igazi labo. So kunomuntu ke othile sasimthanda kakhulu okuthiwa uBlade. uBlade wayesebabambile labantu ukuthi engababulala kanjani. Indlela yabo yokuthi ababulale noma indlela yabo ukuthi abaveze ukuthi kahle kahle zilwane lezi ukubalethe ekukhanyeni. Uma baphumelela ngene, uma baphumela la khona ukukhanya, babesha, bashe, bafe, baphele labo bantu labo. Iyona ndlela esasikwazi ukubona ngayo nokuhlukanisa ama-vampire nabantu uqobo lwabo. Ukukhanya okuyikona okwakwenza ukuthi sibone ukuthi labantu kahle kahle akusibo abantu abaphilayo, zilwane. And indlela yabo yokuphila noma indlela yabo yokuhlala, babehlala ebumnyameni, ilaba ababehlala khona be-comfortable khona, wabaletha ekukhanyeni sekwenye into. Namhlanje ngifuna sikhulume ngaphansi kwesihloko esiwumbuzo
ukuthi kungabe usekukhanyeni yini, kungabe usekukhanyeni yini. La sifunda khona sifunda incwadi eyayibhalelwe ibandla elalibhekene nesifundiso samanga noma eyayibhekene nesifundiso esasiphambene nesifundiso sabapostoli. Abapostoli bafika kule ndawo bashumayela izindaba ngoJesu Kristu ukuthi insindiso ize ngoJesu, nokuchaza ukuthi uJesu Kristu ungubani, uJesu Kristu singamphilela futhi kanjani. But kuthe kuhamba isikhathi abapostoli sebehambile, ibandla selisele kuMalidazi, saqhamuka isifundiso samanga, sanyonyoba, sangena ebandleni. Singena nje ebandleni lesifundiso samanga, akubona ukuthi singeniswa abantu abangaphandle, kodwa sivuswa abantu abangaphakathi kulona ibandla asebekholela kulesi sifundiso samanga. Lesi sifundiso kwakuyisifundiso sosikompilo noma seculture. Babekholela kwinto ebizwa ngokuthi i-Gnosticism. I-Gnosticism ukholelwa izinkolo eziningi ezahlukahlukene ngaphansi kwe-Gnosticism. Ikakhulukazi bekholela ukuthi inyama lesiphila kuyona ingcolile, umhlaba ungcolile, into engangcolanga iyodwa umphefumulo. Therefore noma ungaphila kanjani enyameni ayikho inkinga, as long as umphefumulo wakho u-right, u-clean, lokho ku-right. And enye into ababekholelwa kuyona, babekholelwa kulwazi olujulile nolufihlakele nolungaziwa inombala. Lalaziwa ibona kuphela ngenxa yalesi sifundiso ethiwa i-Gnosticism. Kunabantu angazi ukuthi bahlakaniphile, banzi imfihlakalo ezingaziwa inombala, ezaziwa ibona kuphela. Ngenxa yalokho babesebekholela ukuthi insindiso iza ngalolwazi lolu olufihlakele olungaziwa umuntu. And another thing, into impact yale nkolelo i-Gnosticism, yayingakholwa ukuthi uJesu wayenguNkulunkulu enyameni. Ngenxa yokuthi inyama injani ingcolile, inyama igcwele isono, into engagcwele isono elungile noma eclean umphefumulo. So babeyikholwa lento ukuthi uJesu no wayengasiyo uNkulunkulu. uJesu wayeumuntu nje but wayengasiyo uNkulunkulu, uNkulunkulu ngokuphelele enyameni futhi abe ngumuntu ngokuphelele. Babethi into kanjalo ayinakho ukwenzeka. So uma ubuka ku John chapter number 2 uverse 22 wakhona ufundeka kanje: ngubani ongumqambi manga uma ngesiye ophika ukuthi uJesu nguKristu na? Nguye ongumphiki Kristu ophika uyise nendodana. So uJohn uyibhala lencwadi ngenhloso yokuaddressa lama issues asekhona ke manje bandleni. Lama issues ayenze ukuthi ibandla lihlukane phakathi nendawo. Ibandla libambe lokhu liphinde libambe lokhu, laba ababazi ukuthi insindiso iza ngoJesu kuphela, benqonda futhi ukuthi uJesu wayenguNkulunkulu enyameni, base belingeka ke manje. Belingeka ngenxa yesifundiso lesi singenayo sabafundisi bamanga, sebebone ngazuthi abathi ukuhlehla kancane babambelele nakulesi sifundisi. Umpostoli uJohane kuseyibhala ke lencwadi ukuaddressa lezo zinto abazalwana ababhekene nazo. Kuleli verse elisilifundile uyabakhomba ukuthi ubani ongumqambi manga uma kuloyo ongakholwa ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu ophika uyise nendodana, ophika ubuNkulunkulu buka Jesu Christ, ophika ukuthi uJesu wayenguNkulunkulu ngokuphelele enyameni. Uthi umpostoli uJohane labo abanjalo abakuphikayo bayini? Bangabaphiki Kristu, bangabaphiki Kristu. So lasifunda khona into yokuqala uJohane ayilethayo, uletha ukucaciseleka ukuthi uNkulunkulu ngubani. Ku verse number 5 into yokuqala esiyibonayo, sibona uJohane eqala ngokuthi ethi nanti izwe salizwa kuye, ekhomba uJesu Kristu ukuthi nanti into uJesu asifundisa yona, nanti into uJesu asikhombisa yona, esifundisa ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngubani. Uyaqhubeka athi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Yini indaba na? Ingenxa yokuthi laba bantu laba ababephika ukuthi uJesu nguKristu babezishaya ukuthi banobudlelwano noNkulunkulu. At the same time indlela abaphila ngayo, baphile ebumnyameni, baphila impilo yesono. So uJohn kumele kube khona izinto ayicacisayo.
lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa sakubona ngamehlo ethu sakubheka nezandla zethu sakuphatha okwethu. So umpostoli John uveza ukuthi lento abashumayeza yona yinto abayithatha kulona babemuzwa bembona bamphatha phezu kwalokho uyizwi lophilo. Ukhuluma lapho ukhuluma ngoJesu Kristu. Kuba uveza namathupha chapter number 1 uthi lokho kuphila kwabonakaliswa sabona. Siyaqiniseka sishumayeza wona lokho kuphila phakade okukhona kuyise kwabonakaliswa kuthini. Amen. Umpostoli John uletha ubufakazi obuqondile ukuthi bazibonela amandla nenkazimulo uNkulunkulu kukaJesu Kristu. Therefore zonke manje izinto uJesu ayebafundisa zona bazibamba bazidlulisela kwabantu. So lento abayishumayela kwebandla abashumayelanga ngayo. Abashumayelanga into abayizwe ngabantu. Abashumayelanga indaba exoxwa amatakane ethobathobane esikaleni kodwa bashumayela indaba abayithatha uNkulunkulu uqobo kuJesu Kristu. Bayidlulisela manje kuleli bandla ukuthi uNkulunkulu ngubani, ufunani, wezelani emhlabeni konke. So njengoba sebabhalela manje uzama ukubakhumbuza njengoba sebelingeka ukuthi bakhulele emumva babambelele lesifundiso sami sekhaya isifundiso sosiko. Amen. Isifundiso sosiko. So nathi indlela yokuphila labo ababephila ukuthi uJesu uKristu bebambelele kuGnosticism and futhi bethi at the same time bakholwa uNkulunkulu bakholwa ukuthi uJesu inkosi abephile kumnyameni kuba chapter number 2 verse 6. Bephile kumnyameni benjalo loyo othi uhlala kuye yena kumele ukuhamba njengalokhu ahamba. So babethi bahlele kuNkulunkulu babambelele kuNkulunkulu bakholwa uJesu Kristu but uJohn uthi lo ohlele kuye kumele ukuphila ngale ndlela yeKristu Jesu aphila. Amen. So umpostoli uJohn usayibhala incwadi yakhe usiyasiveza futhi nesizathu ku chapter 2:26 uthi nginilobele lokho ngabo abanidukisayo. Base bedukisa ibandla labazalwane lapha. Beliphambanisa ibandla likaNkulunkulu seli-confused maqondana nalezi zinto. Now uJohn usiyaletha ukuthi ke nakhe sakuzwa kuye uJesu Kristu. Ku verse number 5 uthini? Uthi uNkulunkulu ungukukhanya. That's the first point umpostoli uJohn ayilethayo ukuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Uthini mayisho njalo? Uthi uNkulunkulu ungcwele. uNkulunkulu uhlanzekile. kuNkulunkulu alikho ucopho lwamanga, ayikho inkohliso, asikho isono kuye, ayikho nane confusion. Ubumnyama abukho kuye ngokuba uNkulunkulu ungukukhanya. Imvelo kaNkulunkulu imvelo yokukhanya. Imvelo elilanga expose ubumnyama uqobolayo. Ukukhanya okukhanya ebumnyameni obuxosha ubumnyama uqobolayo. Uma ngafunda uEvangeli ngokaJohane chapter 1 verse 5. Uthi ukukhanya kweza ezweni ubumnyama babaleka. Therefore akunakwenzeka ke manje ukuthi laba abathi banobudlelwano noNkulunkulu ongukukhanya baphile ebumnyameni. Apostle uJohn ufuna ukuveza ukuthi khona ama fake Christians among us. Khona abazalwane abangasibo abazalwane phakathi kwethu. Khona abangasibo abazalwane phakathi kwethu. Ngaphansi kwephonti lami lesibili kusuka ku verse 6 kuya 7 sifuna sibuka ukuthi singazibona kanjani ukuthi sinobudlelwano obuqinisile noNkulunkulu ngokukhanya. Singazibona kanjani? Buku verse 6. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihamba ebumnyameni sinamanga asenze iqiniso. Kepha uma sihamba ekhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula. Kunento engifuna uyiqaphele evela ku verse 6, ivele ku verse 8, ivele ku verse 10. Iqala ithi uma sithi, verse 8, uma sithi, verse 10, uma sithi. If we claim. That means labazalwane ababa fake Christians.
They were claiming things. Number one, they were claiming to have a relationship and a fellowship with God. That's number one. And number two, they were claiming to be without sin. Babengenasono, babeclaim ukuthi thina asinasi isono ngenxa yokuthi baphushwa isifundiso lesisithi vele inyama ingcolile. Therefore asinazi izono. So babeclaima izinto ezikanjalo. So ngifuna sizibukeke uJohn ebaveza ku6 kuya ku7 ukuthi thina ke singazibona kanjani ukuthi sinabo ngempela ubudlelwano obuqinisile noNkulunkulu ongukukhanya. Number one, uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihamba ebumnyameni sinamanga asenze iqiniso. Buku igroup yeqala ukhuluma ngegroup ehamba ebumnyameni. Ihambe ebumnyameni le group ayimphiki uNkulunkulu. Ayisho ukuthi uNkulunkulu akekho. Ayisho ukuthi ayinabo ubudlelwano noNkulunkulu. Ayilovi esontweni. Ikhona ebandleni ngaphakathi iya fellowship kanye nabazalwane baclaim ukuthi singamaKristu. But baphile ebumnyameni. Uma siphila ebumnyameni okungukuphila ezonweni ungenakho ukuzisola nokuphenduka kuso isono usebumnyameni. No matter ungaclaima kangakanani, no matter ungaletha i-experience engakanani onayo maqondana nokukhola nokukhonzisa uze futhi sikuthembe bandleni ukuthi ushumayele. Even if you can claim that uzulethe le CV ekanjalo uziclaim lezo zinto, but no uphila esonweni uphila ebumnyameni. Uma ethi esebenzisa leli gama ethi uma sihamba uveza umuntu ohleli khona, umuntu ongaphenduki ezonweni zakhe. At the same time uthi I know God, I have a good relationship with God. Umpostoli uJohn onjalo uthi gwela ukusikhohlisa, onjalo uthi unamanga ngoba kuverse 5 ngasenhle kuvela ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu onjani, ongukukhanya, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ongenankohliso, ongenamanga, ongenasono. Therefore ukuba nobudlelwano noNkulunkulu onjalo should shape indlela esiphila ngayo. Should shape indlela esiphila ngayo. Uma siphila impilo ecace ngokusobala ukuthi ngeyesono, impilo ecacile ukuthi unenhliziyo elikhulu, impilo ecacile ukuthi ngumuntu ongaxoleli, impilo ecacile ukuthi usebuphila ebudlelwaneni obu-include ucansi ngaphandle komshado, icace ethe ba akukho ukusola nokuphenduka konjalo uphila ebumnyameni. No matter kwi-church register ukuthi umakwa kangakanani, ufika kangakanani, ukhuleka kangakanani nabazalwane, but uma uphila impilo engaphenduka ezonweni, kungekho ukuzisola ezonweni, kungekho ukudabuka ngenxa yezono zakho, uphila ebumnyameni. Uphila ebumnyameni. Uphila ebumnyameni. Ngisho ungaletha iCV ethi no you don't understand. Ngimdala SDF kade ngafika. Awukwazi ukungiconfronta ngesono sami samanga. I'm a great Christian kade ngafika. Ngisebuholini ebandleni. uJohn uthi ungumqambi manga uphile ebumnyameni because awunakho ukusola ezonweni zakho, awunakho ukuphenduka ezonweni zakho. Uphile ebumnyameni. Ungalungi kwakho phambi kaNkulunkulu buqhamile ngendlela ophila ngayo phambi kwabantu. When other Christians confront you, beba confused ukuthi indlela ophila ngayo ayihambisani nesiphilo nesifundiso sikaJesu. Ayihambisani nesifundiso sabapostoli. Uvuka umbhejazana uthi no you don't understand. Ngimdala kulento. Kade ngayihamba le ndlela. Ngimdala kulento. uJohn uthi noma ungamdala unjalo. Noma ungaclaima uthi uma uthi onjalo uphila ebumnyameni. Onjalo uphila ebumnyameni. Even if you claim ukuthi you have a relationship with God, uphila ebumnyameni. Asibuke verse 7. Kepha uma sihambe ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula kuzo zonke izono. Kuverse 6 sibona abantu abaphila ebumnyameni. Kuverse number 7 sesibona manje abantu abaphila ekukhanyeni. Baphila kanjani laba basekukhanyeni? Ukukhanya kwenza ukuthi babe nobudlelwano obuhle nabanye abazalwane. Ukukhanya kwenza ukuthi izono zabo bazibone, baphenduke
and bane privilege yokuthi bahlengwe bathethelelwe kuzona izono. Uma siphila ekhanyeni okungukuthi sikuNkulunkulu uqobo, kusenza sikhuthalele ukuba nobudlelwano obuhle nabanye abazalwane. Laba abasekukhanyeni banobudlelwano obuhle nabanye abazalwane ngenxa yokuthi uNkulunkulu uqobo lwakhe uNkulunkulu wokukhanya, akusiyo uNkulunkulu wesixokoxoko. Zonke umzalwane wakho uyafana nombulali uqobo lwakhe. Phila ekhanyeni kusenza sibe nenhlanganyelo, sihlalisane ngokuzwana, sihlalisane ngokuthula. Ukuphila ekhanyeni kwenza sikwazi ukubona izono zethu ezenziwe phambi kaNkulunkulu uqobo lwakhe. Uphile ekhanyeni abazalwane bakhona bayaphenduka ezonweni zabo, futhi banenhlanhla enkulu ukuthi igazi lika Jesu liyabahlambulula ezonweni zabo. Laba abaphile ebumnyameni abaziboni izono zabo, bona bathi abanasona, bona bathi banobudlelwano obuhle noNkulunkulu, balunge kabi. Laba abaphile ekhanyeni abantu ababonayo ukuthi sesonileke manje uNkulunkulu masiphenduke. So umbuzo uthi laba abaphile ekhanyeni aboni yini bona uqobo? Cha, bayona uqobo lwakhe. Buka uchapter number 2 uverse 1 uthi, bantwana bami nginilobele lokhu ukuba ningoni, kepha uma nona sinomeli kuyise uJesu Kristu olungile. Ubhalela labazalwane to let them know ukuthi if ever belingeka bengena esonweni, they must know ukuthi banomeli uJesu Kristu. This doesn't mean ukuthi laba baphile ekhanyeni abona uqobo, bawongcwele ngcwele, not at all. Baphile ekhanyeni, ukukhanya kushape amehlo abo, bakwazi ukubona impilo yabo yabamoya ukuthi bonile phambi kaNkulunkulu, bacela intethelelo. Basekukhanyeni baphila leyo mpilo njalo yokulwa nesono. Kanti abasebumnyameni baphila impilo yamanga, baphila impilo yokuhlukana, baphila impilo yokuzonda, baphila impilo yokuxabana ngenxa ukuthi bona uqobo abekho ekhanyeni, basebumnyameni baxabene noNkulunkulu. At the same time they claim ukuthi they have a good relationship with God. No, mina nginobudlelwano obuhle kabi noNkulunkulu. uNkulunkulu uyangazi nami ngiyamazi, and I'm faithful in reading my Bible. Nginobudlelwano obuhle noNkulunkulu. But baphile ebumnyameni, baphile ezonweni. Uthi uJohn lo njalo umkhohlisi, umqambe manga. Asibuke iphonti lesithathu suka kuverse 8 kuya ku10. Ngaphansi kwesihloko esithi uma sinqaba ukuthi siyizoni siyazikhohlisa, senza uNkulunkulu umqambe manga. Buka uverse 8. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqinisa likho kithi. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Apostle uconfronta laba ababethi bona banasono, bavele baphile enyameni engcolile, therefore bengaphila noma kanjani. Uthi kubona uma bethi abanasono bazikhohlisa. uJohn uyikhuluma lento ngenxa yokuthi labadukisi babephika ukuthi banezono, bephika ukuthi baphile ezonweni kunalokho bethi bona banobudlelwano obuhle noNkulunkulu. Onqaba ukuthi akanasono uyasikhohlisa, onqaba ukuthi akayena umoni phambi kaNkulunkulu uyasikhohlisa. Onjalo ugcwele ukusikhohlisa, onjalo ugcwele ukuduka, and onjalo kungenzeka ukuthi uNkulunkulu oyiqiniso noqinisile akekho kuye. Onjalo ugcwele ukuduka. Buka na ku verse 10. Uma sithi asonanga, simenza umqambi manga, nezwi lakhe alikho kithi. Babethi asinasono, babethi asimonanga thina uNkulunkulu. Uthi onjalo ungumqambi manga, futhi nezwi likaNkulunkulu alikho kuye. Abasebumnyameni abafana nalabo basekukhanyeni. Abasebukhanyeni bazibona izono zabo, babambelele ezwini likaNkulunkulu, bayaphenduka ezonweni zabo. Igazi likaJesu liyabahlambulula. Abasebumnyameni bona bathi asinasono. But into engiyithanda kuJohn, akagcini ngokusibukisa uNkulunkulu uNkulunkulu osingqamele. Akagcini ukusibukisa uNkulunkulu osithukuthelele. Buka uverse number 9. Uma sizivuma izono zethu, nazi izici zakhe lo Nkulunkulu, uthembekile, ulungile ukuba sithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Umpostoli uJohn uyayiveza le ndaba ukuthi laba basebumnyameni
Mabazi ukuthi uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu olungile, uNkulunkulu othethelelayo, uNkulunkulu ohlambulula kukho konke okungalungi uma bezivuma izono zabo. Uma bevuma ukuthi bonile phambi kaNkulunkulu. Uma bevuma ukuthi bayizoni, baphile ebumnyameni, abekho ekukhanyeni, bonile phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasongile izandla engqamile. But uNkulunkulu ovulile umusa, uNkulunkulu onjani, othembekile, olungile, othethelelayo, ohlambulula kukho konke okungalungi. Uma nje sizivuma izono zethu. Uma sizivuma izono zethu. Wena obonayo ukuthi usebumnyameni nanti ethu. Wena obonayo osuhlanganyele nabazalwane isikhathi eside kanti namhlanje it's your day ukuzibona ukuthi uphile ebumnyameni, nanti ethu. Nanti ithuba lokuphuma ebumnyameni ungene ekukhanyeni. Nanti ithuba likaNkulunkulu olungile, othembekile, othethelelayo, ohlambulula kukho konke okungalungi na ungene ekukhanyeni. Wena osekukhanyeni, qinisekelo ukwazi ukuthi unobudlelwano obuyikho noNkulunkulu. Wena olwa impi enkulu, impi yesono, yokuphenduka ezonweni, othethelela abazalwane abakonile, oxolayo, olungisa ubudlelwano obuphukileyo, ozikhuthazayo ukuthi ulwe nesono, unqabe uqamba amanga, unqabe ukuba umuntu oqhathayo, ulwe, qinisekisa ukuthi unobudlelwano obu-right noNkulunkulu. Isiqiniseko lesi umpostoli uJona sinikeza sona. Uzibona ukuthi usekukhanyeni, wena uzibona ukuthi usebumnyameni, kodwa wena osebumnyameni uyabizelwa ekukhanyeni ngokuba uNkulunkulu thembekile, ulungile, uyathethelela, ahlambule kuzona zonke izono. Akwesithandazi. Siyabonga Baba, sikunikeza udumo lonke ngokuba wena ulungile, uNkulunkulu onothando olukhulu. Ngiyakubonga Nkosi ukuthi uyabathanda bakho abantu, uthanda ukuthi beze kuwe bezothethelela izono zabo. Mase kuthi labo Nkosi abathethelela izono, abasempini nesono, uthanda ukuba ubaqinisekise ukuthi bangabakho ngempela. Banobudlelwano obuhle nawe, bathethelela izono, basenhlanganyelweni nawe futhi babambelele esifundeni esiyiso esiphilileyo sikaJesu. Musa uNkulunkulu ongcwele mawube nabazalwane besazolimunyunga izwi lakho balicabangisise. Ngiyamkhulekela loyo Nkosi osanqaba enhlizweni yakhe, osalwa uNkulunkulu ongcwele ongafuni ukubeka phansi inhliziyo yakhe, ayilethe phambi kobuso bakho. Ngiyamkhulekela ukuthi Nkosi menzele umusa, mbekezelele, ngelinye ilanga uzophenduka alethe ukuphila kwakho kuwe. Ngiyathandaza Nkosi ngoJesu. Amen.